Igama lami ke uMthoso Wambonambe eDasenhoek. Masikhuluma ngeDasenhoek ke sikhuluma ngendawo eseduze neRoma, njalo iRoma iseduze nePinetown. Njalo ke sibe nezinhlelo esiqophayo ngokusilandela njalo lapha epagini lethu leDasenhoek What 14 Galaxy TV YouTube channel. Sithi ke subscriber ulike ucopy upaste. Njalo ke sibiza abantu abanohlonze nabantu ababaholi. Masikhuluma ngomholi, sikhuluma ngomholi kwipolitiki, sikhuluma ngomholi ebandleni, sikhulume ngabaholi emphakathini njalo. Namhlanje sithi ke singachithi isikhathi. Asithathe lethuba ke silinikezene uMfokandlovu simbingelele. Mfokandlovu, siyakubingelela kakhulu kwiDasenhoek What 14 Galaxy TV. Sibonge mfethu ukusihlonipha kwakho nokusinika ithuba lokuthi usukumele phezulu mase sikuncenxa noma sikumema. Igama nesibongo ba. Igama lami kahle nguElfasi Ingwakandlovu. Yes. Abantu abaningi ke bebazuzuma. Yes. Kodwa ke Ingwakandlovu. Yes. Endaweni yaseMtulwa kodwa ke ngokuhlala ngokukhula. Yes. Ngila elokhuzeni ePanikeni. Yes. Khona la eDasenhoek. Yes. So uzithola nini usuthola ingqikithi yokuthi usuNdlovu, because ngiyobe uchaza ukuthi abantu abaningi bebekwazi ngobhuti Elfasi Zuma. Ake ngichaze lento mfowethu. Yes. Mina kahle bengiveli iID bizoNdlovu. Yes, kusho ukuthi ke la esibongweni ubaba uNgwakazuma. uNgwakazuma. Yes, kwasho ukuthi akangakhokha ekhaya komama. Kwaphoqeka ukuthi bangitshele laba basekhaya komama ukuthi wena iID yakhe bizoNdlovu 2 akenza ngalutho baba. Izokulimaza lento ezintweni zakho ngokuhamba kwesikhathi. Yes. Ngoba la ubhilonga khona ubhilonga kumalume. Komalume, yes. Mfowethu wayibeka kahle kakhulu. That is why sikubizile, because ngiyacabanga ukuthi masikhuluma kanje khona nabanye abazosizakala, abanye abanalenkinga onayo. Yes. Because mfowethu isilimaze kakhulu ibanga elide lento yemshado imshado emhlophe. Yes. Yasentshonalanga, because iyo lenomthelela ekuthenini ngenkathi sigqoka lezi zinto zamasudi namaveil esingazi ukuthi afika kanjani kusona. Sigcine manje kona ngeke size sikusole, because abazali umuso ilandelo uyabona ukuthi babegwema lento yokuthi uzalwe la. Kodwa ke on the other hand yasilimaza, because amandla amaningi alapha la kuzalwa khona umama. Yes. Uthothi sekuphambana inkomishi manje mawuthi wenza izinto ubiza isibongo esirong, because siyazi ukuthi makufanele kuphume khabo mama uye lapha kababa kunezinto ekufanele kudlulwe kusona. Yes. Hayi mfowethu ke masihlabela mkama siqhubeka siyaphambili mfowethu. Yes. Mfokazuma. Sibonge kakhulu ukuthi mfethu usibeke esithombeni ukuthi sazi ukuthi kanti siloke sithi Elfasi Zuma nje kanti uNdlovu. Yes. And egcineni mfethu ke negazi ke lekaZuma likhona kuwena. Yes. Kodwa kunale mcikilisho esisho emncane. Yes. Mfethu ke ngithe ngikubize namhlanje because ngikubone mfethu uyisishabasheka kakhulu la ebandleni lamaZayoni. Yes. Ukuthi mhlawumbe ukuthi ukusithatha usibeke esithombeni ukuthi usithola nini ususebandleni lamaZayoni mhlambe, ngoba ngiyakubona impela ukuthi hayi uma sikulandela impela hayi uqilile impela la emaZayonini. Ngichaze kanje indaba. Yes mfethu. Kahle ngikhule njengomntwana ngikhuliswa ugogo. Umama engekho. Yes. Bekuthi ngakhala isigubhu. Kube khona into eyenzeka kumina spiritually. Yes. Ugogo ubeyiluthela. Yes. But kumina makhala isigubhu. Ngithi sikhala lapha, ugogo angikhuza. Kanti iyona ngiyithandi ziyahlupha. Uyabona ziningi izinto ezibekwa ngamaZulu. But ke kumina ngelilanga ngamcela ugogo. Gogo, no man, ngiyacela ukuthi ngiye ngivakashe. Well mangifika khona ilanga afika ngazizwa nami ngumuntu. Ezayona. Yes. Ngangisemncane kakhulu mfowethu. Mangasho nje ngangino 8 years. 8 years. Ngimncane mfowethu. Bengisuka mina ngimncane ngihamba emakhala isigubhu nje ngishone kwasho ukuthi kwakunenkonzo eyiseduze kwasekhaya kwakuthiwa amaKristiani. Ngihambile ke kakhulu namaKristiani kahle ngiqale kwaNkonyane. KwaNkonyane. uNkonyane nje mfowethu ilona bandla engangi
ngihlupha kakhulu khona ngibanjwa ngihlushwa ilento ke yengilosi yes ihambe lento yahamba yakhombisa ukuthi isiphiwo la kimi yagxila ke weli nje ngingachaza ukuthi ngithe ngihamba ngino 10 years yes mfowethu ngilele nogogo bengivuswa inyoka mina ehlaza ngikhula ngimncane bengivuswa inyoka ehlaza bengazi nje ukuthi na inyoka ihlaza izongishala bese ngiyaphaphama ugogo sebasi say understand lento okay kwahamba kuthe ngino 10 years ngibona umuntu omdala kube ngaphendulwa emakhaya yes okay kuqhamuka isalukwazi sithi singibize ngegama lami igama lami kahle lasekhaya ngisizora ukuchazela kodwa igama lami bengibizwa ngoGebedu yes laba idlaliso umkhulu kodwa ozala umama uNkomeni okuyena owangitha leli gama okay uma ngilele u12 ebusuku wangakabi khona amawashi nozobho kwakusaba yilo muzi naloyo okay kwakuzwakala ngebhanoyi madlula yes okay uma kusuka angibize logogo umuntu omdala akaphendulwa ke emakhaya sikhule kanjalo thina okay ngiphume uma ngiphuma at was kunesiziba ke sasiseduze elalinewa lapho kwakuhlale kuphuza uthi ngolenkosazane khona kunenkomo ephumayo mhlambe ecwebezelayo mhlambe kunenkomo eziyimanzi ngisho nenkomo ezayivela lapho kuleyo nkomo zaziba nephethu zicwebezela kwesinye isikhathi kuphume la kuleli itshe lalihamba unyaka nonyaka ngasemakhaya eMtulo abayazi ke eMtulo kwakuthiwa iseMtulo nje hayi ngelinye ilanga ubona imvu enamachwana awu2 kwesinye isikhathi ubona inkukhu enamachwana awu7 lokho kangithathe kwakuba nesiyezi mawudlula ngakhona ngoba kwakumfulo obheke phansi unesiziba ngelinye ilanga ngiyibone sengilapho ngichokeke uma ngichokeka athi ngesabi lokho kaveletha nginamathele emhlanje umuntu omdala ngeke ngiphendule ayinginamathele lokho kashintsha ikhanda abe yashi ekhanda hey uma isuka athi asambe hayi umuntu omdala ngemphendula ngizwe kodwa kunale into engathi umqondo yathatheka ngehla kuleli nje kuvele kuthi ngale ngathi aphefumula umlilo kuvuleke la ngishone phansi ngize ngifice endlini engamaqhugwana lento ngithi angiveze namhlanje ngoba abantu bayangibona badabazi ngami abanye bathi ngicabile abanye bathi ngithwele no yinto nje kimi engizalwe nayo lento yenze ngaphansi kweziba yes uma ngishona la phansi kweziba khona umbhemo wayefake khona impula ke futhi engagcotshwa ngawo umfokandlovu we7 umalume eClermont wangigcoba ngaqoka yona leyo mpula kwafika izwi nje lathi ngenzelwe leyo mpula ngaqoka yona ngiqale ngakho ibandla ekuthiwa iJudia yes ngidlule ngokuhamba ke ngoba phela izinto ziyenzeka uma ngihamba ngaze ngakho ibandla ekuthiwa iGod Message Ministries yes ngokuhamba ke la yiyoni ufuna ukuphathwa uthola ukuthi ke isima sambe kahle kanti isiphiwo sikimi sikuwena yes ngiyasibalekela but isikimi ngoba uhle mfowethu ukuthi uphathwe kuqala ukuze ufunde and ukhombe ibazi endleleni ukuthi njengoba uhambile udlulephi wafikaphi yes that's good yes ungavele usuba umholi 2 awukwazi ukuqala ube umholi ungakaze waqala waba ugosa yes number 2 awukwazi ukuthi uvele ube umshumayeli ungaqalanga lapha eminyango kusho ukuthi manje ukuze ufunde inkonzo ama processes yes ama process yes mfowethu 2 udlule ube umshumayeli usuke lapho ube umvangeli usuke lapha evangelini ube udikoni usuke ebudikonini ube umfundisi usuke efundisini ube umongameli usuke umongameli ube ibishop usuke ebishopini ube archbishop usuke ku archbishop ube i-overseer ngisho ukuthi ngumsunguli bengibalekela lezi zinto kodwa zilokhu zibeke eduze kwami yes sikhombile umuntu ukhombile uma ngiya lapha endabeni le yase ezibeni ngifike lapha ngafica abantu abawu2 kunale lemgqomo le kakhulu eyamaplango ngifika abantu balobethi lapho ngingana ngazilutho no 10 years ngafika ngacwiliswa khona kwathiwa kade sakulinda
angazi umqondo wami udumekile ngingene lapho kulelo gwebo elihlale liphehlo yes njengamagobongo ngingene lapho ngiqede ngidluliswe ngingene emanzini omnye umgqomo namanzi angathi abili ngidlule kuthiwa ngaze kuse yabona kunomuntu olokhu ethi ngaze kuse ngidlule ugogo uyangifuna ngingene ngobani ngo12 ngaphuma ngo7 ekseni ugogo maye ngifica ungitshela sezodlula emhlabeni uthi mntana bisiphiwo kunaso sinzima kakhulu ngesaba ukutshela because wafika wena enye into ngagcina sengidla ngiyakhumbula ehlaba inkukhu ngoba nezinkukhu engenayo inkomo nezimbuzi into enjalo kodwa wahlaba inkukhu ngadla inkukhu mina wangicosisela ngenyongo ebhulula yes kodwa nje lento nganginamatha amincizelayo angazi kwakwenzekani uthi ke wangithatha eduze kwewa lapho noma kuleso ziba ngifike ngabekwa lapho ngangikodola kakhulu kunoqwane mfowethu uhambe kwahamba ngikhona la enkonzweni yamaziyoni welike bengihamba mfowethu abanye bebethi ngiyahlanya uma ngingena enkonzweni abanye bathatha icathulo baphuma because angizosho lokho okuthanda umuntu kodwa ngizosho lokho kushiwo uNkulunkulu iyona nto ke enkinga abanye beze bethi angiphilile ngoba umoya thu lapha enkonzweni kaZiyoni namba wena ukwazi ukuphatha ibandla ungena umoya ingcwele oh yeah awunayo direction uphethwe yini ulawulwa yini yeah uma unomoya ingcwele uyakwazi ukufunda umuntu la emazayonini sinalesimo sokuthi uqale kuphilo size sayivala leyo nto ngesonto lele lilandele ledlule lele suka kulona ukuthi sigcina sesizwe indaba zabanye abantu bekhuluma nezinye izinto ke sidlule la size la endabeni yesiphiwo yes isiphiwo sami baba isiphiwo sokuthi ngikhulekela umuntu aphile yes kube nezinto engizibonayo ngimsiza ngoba awukwazi ukutshela umuntu ukuthi uthe umoya kodwa ungenayo ikhambi lokumsiza ukuthi usize lona ngoba ufana nomuntu oxebula isilonda kodwa umuntu engenayo vele usiyeke isilonda because wena uyakwazi ukumtshela umuntu but inkinga ikhambi ilona ngeke totally is wrong oh yeah kufanele khambisane ucele uNkulunkulu futhi uyakunikwa lokho uma ucelile mina njenganami ngikhuluma ngami mina ngiyambonela umuntu bese ngibuza uNkulunkulu yini ezosiza lo muntu Yesu usushila umoya ingcwele but uzosizwa yini yes ilapho nje mfowethu bese ke kudlula ngoba iphiwo zethu ihlukene yes mina ngiphiwe la ebuholini nginabo nje abaholi mfowethu uNkulunkulu ngibusisile sinobaba uBishop Ndwedwe ubaba uNdlovu sinobaba unzama udokotela uprofessor eCliffdale sinobaba umongameli uShabalala eDamini yes sinobaba uSimamane la etshene linyama esebenzisana naye sinobaba la emzinyathi ubaba umthetho kade enikela nje ngesonto edlule benonkunze bovo kwamasha sinobaba uBishop uMpho abamazi kakhulu ngokuthi uMpho oculayo kwiCCAC okade eculela iCCAC yes uBishop wethu ole Olundi yes hayi mfowethu hayi siyabonga yes sibonga kakhulu mfowethu ukuthi usibeke nje sithombeni ngoba uma singena kulezi zamabandla nalento eziphiwo ngithola ukuthi abantu abaningi aba-understand yes ukuthi yini isiphiwo yini isithwalo yes ngoba abanye abantu banalento yokuthi umuphiwe kakhulu abanye bese befuna ukuyembathisa ngokuthi hayi uthwele usibanibani yes but mase uyicacisa kanje engicabanga ukuthi nalowo muntu usezocacelwa manje ukuthi ubani Elifazi yes ngoba mfowethu sifunzwe into embi thina abantu abamnyama ekutheni umuntu umenza into enhle sifuna lento okuyimbathisa leyo nto sifuna idoti yes ezogqiba yonke lento enhle yes bese sigxila ke lento embi yes sinaleyo nkinga mfethu cha mhlambe ke lama siqhubeka mfoka Ndlovu yes mhlambe uthini la kubafowethu abanye abasebenzisa isiphiwo ngendlela engeyona mhlawumbe ukuthola ukuthi omunye ufuna ukuprofita
kodwa eprofiteni kwakhe ufuna ukwenza umoya wokwenzelela mhlambe weinhlanga ngoba sesike sithola ukuthi khona umoya weinhlanga khona umoya othize ukhandwa ngemithi ukuthi umuntu akwazi ukuprofita mhlawumbe uthini kulabo bantu abanjengana la lokho kuyalimaza ngoba kubulala umsebenzi wethu thina esisebenza abantu yes uthola ukuthi umuntu uzothanda ukudlula umoya abese ehambe yakochitha eThekwini akazi nemithi ukuthi ihlanganiswa kanjani ubuza komama abayihlalela abahlanganisa abayilambele nabo abayihlanganisela amakhambi nje bayadayisa athi kambe umuthi othile ngawuthola kanjani amnike mhlamba uphelele nalo mhlamba uphelele inkinga kaphiwanga lento yena wenzela ini isisu bezwa lo khona abantu nje abanqena ukusebenza ebesefuna nje ukuthi yena anqena ukuyosebenza nje akaphiwe lesiphiwo ufuna usicabela abese hambe yosebenza izithi ifangathi umuntu omprofeti noma ophiwe ngoba ubona omunye umuntu baningi ke nabanye kade bebona mina bese bangibuka ngathi bangayenza lento kanti abayazi ingqikithi yami ukuthi mina vele lento ngizalwe nayo isiphiwo yes isiphiwo ikimi two ngiye ngadlule lo mala uma ngidlule lo ma ila amaziyoni noma ibandle bengisahamba nalo iMessi ilalizwe khona ngicabanga kwaku Tripoli lo bebaningi abantu bechaza ngami ukuthi mina lento ngimukele ngimncane ngibe umuholi mina ngimncane ngingazi ukuthi ngumholi mangikhuluma nomuntu angiunderstand akholelwe kimi ngibusise ibhodlela lamanzi mhlawumbe umuntu uhanjelo baba kwakhe ngoba bekunesikhathi kudala obaba babhunguke bashone kogoli basebenza umsebenzi baze bagana kodwa bengibusisa nje amanzi nami ngingazi mhlawumbe umuntu angikuzukwa bekuyimali enkulu ukuzukwa mfowethu no 10 cent besithenga isinkwa thina ngo 10 cent yes esemhlophe ngesithi asebenze lamanzi ngithenga no qafa scotch athi ugogo enye oyibeke emsamo bese ngithi nawo ugogo angithi fela uphe mina athi hayi enye ayihlala emsamo ngoba ugogo usenemfihla yazi njengamanje uthe ugqile kuyiphi inkolo iACC ibandla engiliphethe yes likaNkulunkulu yes mina nje kufika ivirgin noma izwi lathi ngakho ibandla leGod Message Ministries kube nezinkinga ke ngikwiMessi yes kwakhona ungaboni ngasolinya hayi kabi kwasho ukuthi isiphiwo masikulandele yes mina angigxeki izinto ezenzekile kodwa ngibonga ukuthi uNkulunkulu kuze kuvele ipoint ukuthi kukhona ubize ngibizole kulona kudala vele bengiyibalekela lento ngagcina sengivuma ngokukhula ukuthi no kulungile ngase ngisupport wakhe na waphela empilweni uyakhula yes manje mawukhula izinto ubusuyibona ngeso elingafani ngalesikhathi usahlushwa iadolescent state noma usemncane la koma 18 years 20 years yabona njalo mawukhula that is why kuthiwa ngokuqala kokuhlakanipha kungimesaba uJawu exactly kusokhuluma zona izinto ezinjalo ukuthi kunezinto ebekade zenzeka sibancane uthothi mhlambe kunabafowethu abanye kade nikhula nabo njahana ningazwani kodwa mawusukhulile manje seniyayibheka yonke lento hayi kwakumdlalo ayikho lento sasiba yes mfowethu manje ke lapha mfowethu ke ake singene kule kamoya okay ukuthi ngekubone la kumoya okay ukuthi hayi khona impela makuthiwa ihlangene ezomkhosi impela ngikubona ukuthi hayi ukwazi impela ubheke equle yebo mfowethu lento mfowethu yenzeka kanjani ngoba manje ngiyakubona impela ukuthi hayi engathi mokhuluma ngesiphiwo izihlangane nalento kamoya ngoba phela mokhuluma ngesiphiwo ukhuluma ngokulapha then ke bese sokhuluma ngokuthi ke la ngiyibone mayibamba igqathu la esontweni noma ishaya ikhalanga ibone kwesinye isikhathi ukuthi hayi akusewena ake ngichaze lento kukhona amasizungeza ngoba abafana sebahlukanisa manje kanti isikhalanga ugega into eyodwa leyo but kodwa manje sekuba nalawo maqembu yes ukuthi thina siyagega ebandleni ke thina sikwenza konke if nisho nasisigubhu you can't believe ukuthi ngithe mina ngilongicula amen ngoba isikhalanga into ke ngiyaxhumana kakhulu noNkulunkulu nasi sigeke ngiyaxhumana but esikhalangeni ila impela mfowethu ukhona into ezwakala kimi manje ngizwe isikhalanga nje ezivuma kahle ukhona into ethinteka kimi yes ngiyakubona impela ngiyabona impela mayihlangene ezomkhosi ukuthi hayi umuntu yena ukumazi kodwa uma
usumbona enkonzweni akubi lo muntu omaziyo. Oh yes. Okukhombisa ukuthi ngempela lento yesiphiwe khona. Yes. Nalento shuthi yakweqoka yakwembatha. Yes. So mhlambe kwesinye isikhathi kwabanye abafowethu kufune bafunde isibonelo babonele kuwe. Yebo. Ukuthi lento yesiphiwe isebenza kanjani. Yes. Siyesiboneke mfowethu ke enkonzweni eziningi uthola ukuthi uzinza lokho. Yes. Kunalento yokubanga ukuthi mina ngikwaza kakhulu. Yes. Mina angikwazi kakhulu ubani mase kufike yena. Kuyacaca. Kusho ukuthi mina ngiveli akubonakala. Yes. Uthini kuleyo nto efana naleyo mfowethu? Ngingaphawula kulokho ukuthi iphiwo zethu phela ayifani. Yes. La ephiweni mfowethu kunomuntu ophiwe ama level awafani. Yes, uma sesingenile mase ngingenile nje mina ake ngichaze ngapha ngoba ngeke ngikhulumele omunye umuntu. Mina mangena ngiyabahlonipha abanye abathandazi futhi angibagxeki. Yes. Kuthi ma esatotoba ngimkhulisa ngoba sengimkantshubovu la kwekamoya. Awusuka madoda. Yes. Ngiyamkhulisa ngimbekezelele ngikwazi futhi ukumsiza mayekwazi ukuthi hayi isale la. Yeah. Yes, bese ngithi hayi njoba kade esho umfoka bani cha umoya kumina uthi yes sengiqhubeka la esale khona ukuza pick up. Yona ndlela ke leyo uNkulunkulu asebenza ngayo. Yes. Because phela uNkulunkulu usebenza ngabantu. Yes. So nje ubone sukwediliza umoya kuwena. Yes. Kuyenzeka komunye bese diliza ikhambi. Yes. So bese lezi zinto ziyahlangana ke bese kusizakala abantu. Yes. So if kwethina sikubalekela lokuthi umfoka Ndlovu unesiphiwo asibonini ukuthi khona abantu abazogcina bengasizakalanga ngoba umegwaza angiqhamuke phela nami bese ngiqhamuka nekhambi. Kafishane nje ngizokuchaza lokho. Kukhona abantu okuthi mangidlula umoya bethi ey uveza ihlazo. Yes. Umoya mawusho ukuthi kukhona umthakathi. Kufanele sisho. Yes. Because mina ekhaya kithi ngengani ukukhuluma mina ozala ubaba. Mina kithi ngangizosela umbila nje ngivakashe ekhaya eNadi. Ngoba phela iceme ehlukane khona emntulwa. Umntulo wake umkhulu ozala umkhulu wami. Oh yeah. Yes. Yeah. Komama kwaNdlovu. Ukhokho. Yes, ukhokho. Yes. Lapha ekhaya kubaba eNadi. Uma ngifika esigodini ethu eNadi, uma ngifika ngiyazosela ngivakashile ngizobona ubaba. Ngifika ngivela la eThekwini. Uthi umoya kimi hayi ugogo uyathakatha. Yes. Straight baba khuzuma wakho ngoba ugogo la ayikhona. Uthi umoya uyathakatha. Yes. Athi baba ngithi cha la ngaphesheya. Uthi umoya sebembambe kabili. Yeah. Angithi umoya. Umoya. Akusho mina kusho umoya. Yes. Ayesethu baba awu inkinga lo ukuthi saphuduzela ugogo besangoma no anti wami futhi unabo abantu abadala into nje ekithi ubaba ubesebenza ke ngabantu kodwa engaboni izinto eziningi ubeyibuza kumina ngimchazela. Yes. Lento yenzekile ukhulwa ngishanga iqhabanga ke mfowethu isagiyana sabantu abanabantu abadala abaphathwa kakhulu izangoma. Okay. Angishaya ngikhihliza amagwebu. Mangikhihliza amagwebu abesethu baba uyishayelana ingane ngoba ikhuluma kuyiqiniso la ngaphesha bathi angikhuze sekukabili bekubona. Ngizama ukuchaza indaba kamoya ukuthi mina ayipheleli la eDazinuki naseThekwini lonke. Endaweni zonke mina ngiyaziwa. Ukuthi nje mawukhuluma ngobhodla umlilo ngomateta ngehla inkosi kamoya yimi loyo. Yes, noma bengibiza ngayo yonke into abanye bazenza mina but nganginankinga ngoba kuyinto enhle uma ebona kufanelekile ngoba abanye besuka ezandleni zami abathandaza abaprofeti. Yes. Bonke baphuma kuwena. Yes, baningi. Awu madoda.